Asibingelele obingelele babodokotela babosizo babojalo ufana nomhlobo athi ikhehla lomlomo umzukulu wamancingezi. Bakithi angeke ngibonge kubo bonke abantu abasisupportayo nabasikhuthazayo ukuthi asiqhubeke ngoba sifuna ukuthi mesikhipha information ekunina it must be information that is not biased. Information lena esininika yona neziyaba kwezinye ezangempela ngoba sesibonile abantu abaningi bayithatha serious lento ukuthi malume ephume ekhaya. Umdala ukuthi ngabe usahlala ekhaya, umdala ukuthi ngabe usafaka isikhindo uchama abantu ngakho. Sinento eziningi esisikhandile ngaze abantu nabantu bayibona ukuthi impela sikhuluma kakhulukazi nge-youth ebiphathe ibhamu and thereafter sachaza futhi ukuthi ungaphumi ekhaya uma ungenawo 20,000 uphethe isibhamu because imistake ozoyenza iqala ku 20,000 ucost yaphezulu. Imithi kunqondo futhi. This is babodokotela. Namhlanje ngiphethe topic ethi lento uma ngingayisho ngizobe ngenza imistake ngifuna ukukhuluma ngento esithi isithwalo sesikhwama. Kunabantu abafuna ukuthwala with magic wallet siyakubona lokho. Sifuna umuntu ofuna ukuthwala ngesikhwama, sling bag, ufuna ukuthwala ngaso, afundiswe futhi ngaso futhi iqinise ukuthi lithini. Bakithi uthe imiqala inyanga first week of March, April. Sakhuluma ngamafutha kaNyabhanga indoda emhlophe. Indoda eneqiniso, indoda ongathi uma uvuka ebusuku ukhulume ngayo ufuna imali ukwenza lento oyifunayo. Indoda eneziyalo zangempela zamakhwezikhwezi. Ukuthi yini ufuna iyenze ngifika kuwena. Sakhuluma lo sathi uma unikwa uNyabhanga ungawuthathi uma ungawudingi, that's number 1. Uma ngizokunika uNyabhanga ngiwuba kudokotela. Ngifuna aqale sivumelana ukuthi can you wake up at 1 o'clock? Uthuma uNyabhanga into ayifunayo. Ungakwazi ukuthola amakhandlela elimhlophe eliyelo liblue uma ukhandela uNyabhanga. Ungaba nayo no 3,500 uma uzokhandela uNyabhanga. Kunini la osubona khona ukuthi udinga uNyabhanga. uNyabhanga sawuchaza ukuthi uhlanganaphi nezithwalo, uhlola phi izithwalo. Sakuveza ukuthi asikwazi ukuthwalisa umuntu ngamafutha awodwa. Ngeke uthwalise umuntu ngebhodlela engala amafutha unesiphupho uyathwala. Abantu bahlakaniphe kabi nalokho. Uyabona nje ukuthi uyadakelewa wena. Engisho ukuthi uma uzothwalisa umuntu usuke ekhokha imali eziningi kakhulu. Kwenziwa nezinto eziningi esokethwala kumuntu lapho. Kodwa kunento futhi asokethwaliswa ngayo. Lana kuNyabhanga sakhe into enhle. Sathi asikuthwalise lesithando sekunika uNyabhanga uma kodwa ufuna imali. Uma ungayifuni imali ufuna intombi ufuna enye into ungawuthathi uNyabhanga. Ngoba awuzokusiza. Namanje siyasho ukuthi uNyabhanga kwinyanga kaMay, end of May it is over. Sisebenze kahle noNyabhanga. Sivula ke isidedelo okunye ake sifaka okunye. Kodwa not uNyabhanga. I repeat, not uNyabhanga. Into engenayo manje na inkulu kakhulu. Kodwa not uNyabhanga. uNyabhanga kuyaphela ke. Sicabanga ukuthi abantu esibanikele uNyabhanga ilaba kade bedinga imali. Abanye kade bengabantu abasilandela nje ukubuka channel izinto esinazo. Not everybody ubuka le channel udinga imali. Kunabantu abayifunayo imali but abangayidingi. Yabo. Into oyifunayo nenesidingo kuwena ayifani. Ayifani. This is babodokotela babosizibojalo for mina ke hlala uzula amancanyisi. Ngeke ngikhulume lento. Kuyinto esemqoka ukulungiswa kumsamo ekhaya. Ngoba ezintweni ezenzile zokuphazamisile umsamo. Abantu balale nodadewabo emakhaya. Asikusho nje lokho. Kunabantu abazela ingane la engaziwa ingane ukuthi imalume baba. Kunomalume babala. Ingane yalala nobhuti wayo kwazala lengane le. Lafihlwa ihlazo. Lafihlwa ihlazo iwonile umsamo le. Abantu bashaye oma babo. Shayisa lokwazi shayile balese mpesheni. Iwonile umsamo bahlehlile abanikazi bomuzi. Bahlehla bese kunjalo. Yakezwe ukuthi ngithini? Amadoda alalile nezingane zabo kuleli khaya leli. Ngalo ndlela bahlehlile abanikazi bomuzi. Asizibuka izinto ezihlehlise amadoda amadala namakhehla emsamo. Kunomfana kwale ekhaya osebenza noqinile isigodlo lecikeni. Engakaza athwase indawo. Ubone nje ko YouTube abone egoli abantu begaxa amabhaya antshontshiwe, amabhaya angcolile agcwele isinemfu. Yabo. Nawo sefika useqhumela isigodlo lecikeni. Isigodlo sisodwa siyawuphazamisa umsamo ngoba izinto ezisesigodlweni azingeni ekhaya. Kodwa wena namhlanje usuvula isigodlo leli ekhaya.
umsamo wakini ingakho nje. Ngiyakutshela. Yini abashana bakho bayilento abayiyona? Odadweni bayilento abayibazala ngemthungo namhlanje. Wena kusuke ukuthi unesigodlo lapha egcekeni. Elakho idlozi likhontenwe lapha emsamo onezigubhu engcolile. Yini lifake lapha egubhini? Ungatshela bani ekhaya ukuthi ufake esigubhini? Ufaka uMantindana, uyawazi uMantindana okhiwa kanjani? Uyawazi uMantindana okhiwa kanjani? Nje ukuthi hayi kunoMantindana. Yini uMantindana? Wakhiwa kanjani uMantindana? Utshele bani ekhaya ukuthi uzofaka into noMantindana? Ikini la bona kwakho. Awuvule emlenze umhleli la umfana lekhaya. Uzelwe lekhaya kodwa usukwazi ukuthi ngoba abazali bashone usuzogxila lesigodlo. Kunjani ke mekunje? Anizwale emndenini ngoba abazi noma uyathwala noma uthwele yini. Isanda isigodlo lesi. Isanda isigodlo lesi. Bakithi asingaloku sidabukise sifuna ukudatshukelwa. Sisigwaze ngowethu. Ukuvumela nje umuntu akinele kwecenta legcekeni ethu bake isigodlo amasimba lawo. Umthetho yabona bafu. Bengithi ngiceda kube ufuna ukubeka indle enja lapho. Okuyazingela. Umthetho ubeka isigodlo Razo, enza nje Razo, ucela ubeke lapha ngihamba utshalela babadokotela usho uthini. Hawubeke lapha ngaphandle komuzi lento. Uze ngenyawo la ekhaya. Ngoba ezinye izinto silokhu sidabukisa sifuna ukuzwelwa akekho umuntu ozoswelwa basizenze thina savuma izinto esingafuneki ukuthi ngabe sizivumile. Awukwazi ukuvuma leyo nto leyo. Ukuthi usebeka isigodla ngobani uthwase nini? Ulivume nini idlozi? Uliphuzile negazi lalo mbuzi. Uliphuze kuphi? Waphalaza nini? Uliphuze ukuphathasa kuphi? Engisho ukuthi bakithi it is fact by far ukuthi abantu ababeke izigodlo emagcekeni it has attracted ipoverty eyisimanga emndenini wabo. Ukuthi uyaphatha kanjani angisebenza lonto mina. Ngikutshela iqiniso ukuthi wena njengoba ufake isigodlo egcekeni ingane zakini namhlanje kunje akekho umuntu olungelwa izinto because wena ufake isigodlo. Ungatshelanga umuntu, bakhonzathanga namuntu ukuthi lesigodlo sizobe siyinani lapha yana. Usufaka amafutha enhlwathi ekhaya. Le nhlwathi yenzani? Uyayazi inhlwathi ukuthi yenzani? Uyayazi inhlwathi imigingile ukuthi isebenza kanjani imigingile? Akekho umuntu ozolungelwa izinto lekhaya. Nizothenga ama-blocks agugatshelwe imvula aphele. Ngoba kunomuntu lekhaya wathatha isigodlo wafaka amafutha enhlwathi ngaphakathi. Akayazi inhlwathi isebenza kanjani. Ninomuntu lana uthi kuyisigodlo sekhaya kodwa ngiyakutshela proven otherwise once bafuna vuma ukuthi ekhaya kube nesigodlo nizohlupheka nje banihlupheka. Kunina nje wakuMay ungazi ukuthi uMay oyakodlula awukumihluka empilweni yakho. Akuprogress umuntu. Iyahamba kanedadweni yo graduate wena njengoba nesigodla uwe uzothi uzobubhiza amakhosini rubbish sijwayela amasimba. Ingane izograduate into engekho ngoba vese ngeke izukuthola umsebenzi. Lonke idlozi libanjwe ubulwembu lapha yana. Libanjwe izintambo zobulwembu lapha esigodlweni sakho. Ake sibacele ukuthi sicela ukulungisa izinto. Sicela ukukhipha le gogogo libeke la. Okusezoyishisa thina ebusuku lento. Sithi ishiswa abantu asazi. Isifuna lokho phela ngoba akafuni ukuyisusa. This is baba Dr. Robert Roger follow the kahle. Angisole. Ngifuna ngikhulume lana angisho lutho kodwa umuntu othwele. Angisho abantu abathwala. Udlalile iqhaza iqasheni kwabantu. Abantu abaningi abasebenza kulezi zinto lezi nizibukayo. Le nto endaweni ezibukayo nje bathwele laba bantu. And they give employment in South Africa. Bathwele labantu banamatekisi, banamabhasi, banamatruck, banento okudu. Baqashe nini ningathwele? Baqashe ingane zenu. La abantu banama-B&B. Baqasha abakhosikazi zenu. They give job in South Africa. They give employment within the country. Siyabadinga abantu abanjeyana. Abantu bebethatha into mase bebuyisele emphakathini. Kodwa ngiyakuveza lokho ukuthi labantu aba powerful kangaka abanye ku construction it because bathathe umsebenzi. Banezigubhu emakhaya. Banezigubhu emakhaya. Angisho ukuthi hamba uthwala nje mhamba osebenza kubona. Wena uthi isithwalo siyingozi kodwa uhola imali yomuntu othwele. Okay, all right. Uthi isithwalo siyingozi kodwa le supermarket othenga kuyona namagama abovu. Isithwalo lesiyana. Kodwa wena isithwalo siyingozi. Ngiyakuzwa. Le rice oliphekayo
kade uthenga e-supermarket, all right, isithwalo sengozi kodwa uphela inyama yakho khona uyidla kodwa isithwalo sengozi. Hayi ngiyezwa mina benganakile. This is Baba Dr. Baba says about Jalil Mfana Mhlethi. Lana ngifuna ukukhiphela i-amplified incazelo eclear ngomuntu esimakhela isithwalo sesikhwama. It's clear and amplifying. Uma sikhandela lesithwalo isithwalo bakithi. Ungayenza ukuthi uma usuthatha ungaloko ngibuzo lokudabukisa ukuthi akusona isithwalo nje. Uzongitholela isithombe sakho. We need a decree. Ufuna isithombe sakho usibhale ngepeni elimnyama igama lakho nesibongo nebhenki olisebenzisayo ne-account number ne-phone number olinke ngayo lelo bhenki. If unama-bank account awu-10 ngifuna yodwa. Mase sewuyenzile le nto la uthatha leso sithombe usifake esikhwameni. Musu ungifakela u10 R, 20 R, 50 R, 100 R, 200 R sakha isithwalo. Lesithwalo lesi sihle esesikhwama. Siyasithatha lesikhwama nawe ebusuku siyosibeka phezulu kwengcwaba. Asisigcini. Siyabuya nawe ngo4 ekseni siyosilanda. Ngamasiko akhona lesasikhwama lesi. Sesiyasithatha lesasikhwama sesiyiqiniso. Ayikho into oyenzayo lesasikhwama singavumi ukuthi uyenze. Ungaya ku tender meeting, site meeting. Uma usiphethe bobhibhidla bonke bobhebhe bokhuluma into omsangano. Usuke kulesa sikhwama. Sokusiphethe. Isikhwama lesi esisokwenzela umuntu into ezingavumi ukwenzeka. Isikhwama lesi engisikhipha ngo37,000 rand. Kamabomu sikhipha nje ngo37,000 rand lesikhiphe lesikhwama. Lesikhwama lesi the beauty by far. Uma usenzela umuntu ayifuneki into ezoba igazi kusona. Ayifuneki into ezohlangana negazi kusona. Isithwalo ke leso engisuke ngisinikeze umuntu ume nawo u37,000 rand bese sengiyamakhela ke isithwalo lesi ngimpothule bese siyahamba. Kodwa ehambe phethe into ezomphilisa bese iphilisa nalesingane lesi. Lesithwalo lesi the beauty about it kunomuntu ekhaya oyedwa ufuna umtshela ukuthi lesisikhwama senzani. Uma ukuthi uvelelwa ingozi yemoto uyashona emhlabeni lesikhwama kufuna benze njani. Basithatha lesikhwama bosibeka phezulu kwethuna lakho. Mase benza lento wena wayenza mhlazana uyosithatha ufuna ubatshela. Sizophinde futhi isikhwama sithi rise up siphinde sisebenze. Isithwalo phela. Uma uthwele ungahambi nomcebo wakho. Kunomuntu manje onethuna lakhe lengane yashonayo uyalazi ukuthi likuphi ithuna lengane yakhe. Unethuna lika wakhe, unethuna lika baba wakhe, but lento imshayisa namahlolo ukuthi ngabe namhlanje usahlala kosofa beleda abaphucukayo kodwa uyabona ukuthi uyileda lokho kubukeka ungathi ileda abaphucuka kodwa izinto ezikukhipha wena lento ngifuna mina 37,000 rand. Ngikukhandele lento le. Sikhande nawe. Sesiyiphothula. Kodwa khona lapho sathi usasala. Nasi number phone uthithela ukuthi 082 459 1816 076 555 8577. This is what Dr. Baba says about Jalil. Umfana njani? Muhlo ngathi khehla lumloko. Siyabonga.